Samuel oqala chapter 25. Sizofunda bazalwane verse 2. Sifunde uverse 3. Hallelujah. Noma ngicela sifunde uverse 3 siye ku2. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Say verse 7. Hallelujah. Say verse 10. Hallelujah. Ngoba indaba ecishe siyayazi, siye verse 14. Cela bomaka abazalwane ngoba ngifuna ukuchitha isikhathi. Siye verse 18. Siye 20. Siye 24. Hallelujah. Siye 26, 27, 28, 29. Hallelujah. Ake sifundeni abazalwane. Hallelujah. Siyogcina ngo-32. Amen. No 34. Cela sifunde. Samuel wokuqala chapter 25. Ukufa nokumbelwa kukaSamuweli oNabhali noAbigayili. Verse 3. Igama lalowo muntu lalinguNabali. Igama lomkakhe lalingu-Abigayili. Owesifazane wayehlakaniphile, ebukeka emuhle. Kepha indoda yayilukhuni, inobubi emsebenzini yayo, yayingekaKhalebi. Verse 7. Manje sengizwile ukuthi unabagundi, abelusi bakho babe nathi, asibalimazanga, abalahlekelwanga lutho zonke izinsuku beseKhameli. Verse 10. UNabali waziphendula izinceku zikaDavide wathi, Ngubani uDavide na? Ngubani indodana kaJese na? Namuhla kukhona izinceku eziningi ezeqa emakhosini azo. 14. Kodwa enye yezinsizwa yamtshela u-Abigayili umkaNabali yathi, Bheka, uDavide wathuma izithunywa zivela ehlane ukuba zibingelele inkosi yethu, kepha yazithukuthelela. 18. U-Abigayili wayeseshesha wathatha izinkwa ezingama-200 nezimvaba ezimbili zewayini nezimvu eziyisihlanu ezilungisiweyo namaseya ayisihlanu otshwele nezigaxa eziyi-100 zezithelo zomvini ezomileyo nezigaxa ezingama-200 zamakhiwane wakubeka ezimbongolweni. 20. Kwathi esakhwele imbongolo esehla endaweni esithekileyo yentaba, bheka, kwehlela kuye uDavide nabantu bakhe, wahlangana nabo. 24. Wawa ngasezinyaweni zakhe wathi, Lobo bubi mabube phezu kwami, Nkosi. Incekazi yakho mayikhulume ezindlebeni zakho, uzwe amazwi encekazi yakho. Amen. 26. Ngalokho Nkosi, kuphila kaJehova nokuphila komphefumulo wakho, njengokuba uJehova ekuvimbele ukungena ecaleni legazi nokuzisindisa ngesandla sakho, ngalokho-ke mazibe njengoNabhali izitha zakho, nabayifunela inkosi yami ububi. Manje-ke lesi sipho esilethwa yincekazi yakho enkosini yami masinikwe izinsizwa ezilandela inkosi yami. Ake uthethelele icala lencekukazi yakho, ngokuba uJehova uyakuyenzela nokuyenzela inkosi yami indlu eqinileyo impela. Lokhu inkosi yami ilwa izimpi zikaJehova, ububi abuyikufunyanwa kuwe zonke izinsuku zakho. Noma kusukuma umuntu ukuxosha nokufuna ukuphila kwakho, umphefumulo wenkosi yami uyakube uboshiwe emshuqulwini wabaphilayo kuJehova uNkulunkulu wakho. Imiphefumulo yezitha zakho uyakuyijikijela kungathi iphakathi kwendwayimane. 32. UDavide wayesethi ku-Abigayili, Makabusiswe uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, okuthume namuhla ukungihlangabeza. Haleluya. Ngokuba impela phila kukaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli ongivimbele ukuze ngingakulimazi. Uma ungasheshanga ukuza ukuba ungihlangabeze, Jesus. Impela ngakungasalanga uNabali Hallelujah. ngasekuseni kusasa nokukodwa okungokwesilisa. Amen. Hallelujah. Thandaza. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Ekuseni umuhle Nkosi uJesu. Ekuseni uyinkosi yenkazimulo. Unamandla impela. Ukuphila nokuphelela. Awu Jesu uvela wethembekile lasekuseni. Ulithemba labakholwayo. Ulithemba lethemiyo njalo. Vula Nkosi uJesu umnyango wethu ukhulume ngalo. Ekuseni silindele ukukhuluma kwakho ngoba wena ungomuhle kakhulu. Ungonamandla okuphilisa. Nkosi uJesu izwi lakho linamandla liyaphila. Thatha udumo egameni likaJesu ophilayo kuze kube phakade. Amen. Amen. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Asithi amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Bazalwane uamen into yethu. Amen. Uamen uthi kunjalo sesihleli la phambi kwakho. Glory to Jesus. Silindele ukukhuluma kwakho. Amen bazalwane. Ngiyacela ngane yami ukungiphindele u24 amen bese u20 no24 bese uyophinda lapho u32 33 34. Alibonge igama likaJesu. Amen. Verse 20. Kwathi esakhwele imbongolo esehla endaweni esithekileyo yentaba, bheka kwehlela kuye uDavide nabantu bakhe wahlangana nabo. 24. Wawa ngasezinyaweni zakhe wathi, lobo bubi mabube phezu kwami Nkosi. Incekazi yakho mayikhulume ezindlebeni zakho, uzwe amazwi encekazi yakho. Amen. Amen. 32. uDavide wayesethi kuAbigail, makabusise uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli okuthume namuhla ukungihlangabeza. Futhi makubusiswe ukuhlakanipha kwakho, ubusiswe nawe Glory to Jesus. ongivimbele namuhla ukungena ecaleni Jesus, legazi hallelujah. nokuzisindisa ngesandla sami. Yes Jesus. Ngokuba impela kuphila kukaJehova Hallelujah. uNkulunkulu kaIsrayeli ongivimbele ukuze ngingakulimazi. Thank you Jesus. Uma ungasheshanga ukuza ukuba ungihlangabeze, Amen. impela ngakusangasalanga kuNabali ngasekuseni kusasa nokukodwa okungokwesilisa. Hallelujah. Hallelujah. Awuphinde 34. Hallelujah. Ngokuba impela Ngokuba impela kuphila kaJehova kuphila kaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli uNkulunkulu kaIsrayeli ongivimbele ongivimbele ukuze ngingakulimazi. ukuze ngingakulimazi. Uma ungasheshanga ukuza Uma ungasheshanga ukuza ukuba ungihlangabeze, ukuba ungihlangabeze, ukuba ungihlangabeze, ukuba ungihlangabeze, ukuba ungihlangabeze. Hallelujah. Impela Impela ngakungasalanga kuNabali ngangakusalanga kuNabali ngasekuseni kusasa asekuseni kusasa nokukodwa okungokwesilisa. nokukodwa nje okwesilisa akuphila. Hallelujah. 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 Thetha nam. Thetha nam. Thetha nam. Baba. Iya. Iya. Oh Jesus. Thetha nami Baba. Thetha nami. Thetha nami. Thetha nami. Thetha nami. Baba. Thetha nami Baba. Thetha nami. Jesus, thetha nami. Buyisa ingqondo la ikhona. Buyisa ingqondo la ikhona. Thetha Thetha nami, thetha nami, thetha Thetha nathi Jesu. Hallelujah, thetha nathi silalele. Athi verse hallelujah 34. Ngokuba impela kuphila kaJehova. uNkulunkulu kaIsrael ongivimbele ukuze ngingakulimazi. Uma kungasheshanga ukuza ungihlangabeze. Uma kungasheshanga Awurakhamishika. Uma wena ubungasheshanga. Uma wena ubungasheshanga. Uma ubulibalile. Hallelujah size Jesu. Uma ubulibele. Hallelujah. Impela. Hallelujah. Ukungihlangabeza impela ngakusalanga nabani. Nalutho. Sanibonani bazalwane. Ivesi engilibhale kuma programs uvesi. Hallelujah. Moya Ngcwele anibonile. 24. Hallelujah. Lapha athi khona wawa ngasenyaweni zakhe wathi lokuma kuwe phezu kwami Nkosi incekazi yakho mayikhulume ey'ndlebeni zakho uzwe amazwi encikazi yakho. Moncela uthe kimi bazalwane, uNkulunkulu ushodele lolo hlobo lowesifazane oluzoba naloko kukholwa that will change God. Faith that will change God. Change the circumstances. Ifaith ezoguqula izinto. Alibonke igama likaJesu. Ifaith eguqulani bazalwane? Umkhuleko wokholo onjani bazalwane? Oshintshayo. Sanibona bazalwane. Haleluya. Umkhuleko okhumbuza uNkulunkulu ngeidentity yakhe. Haleluya. Umkhuleko ozukhumbuza uNkulunkulu ukuthi wena uNkulunkulu ubani. Amen. Sanibonani bazalwane. Zingakanani izinto engabe seyishintshiwe? Alibonke igama likaJesu. Upho wesifazane ozoba nalokukhula kwefaith okuzoshintsha izinto. Sanibonani bazalwane. Kushintsha izinto bengeke isashintshwa. Haleluya. uNkulunkulu akashintshanga la bazalwane. uNkulunkulu akashintshanga la. uNkulunkulu akashintshanga la bafethu. Angithi wayesethe uyobulala. Amen. Wayeselikhiphile ini bazalwane? Nango wesifazane awaphuthuma mamdlamini washesha. Amen. Wenza njani? uNkulunkulu ushadelwa umuntu wesifazane azokwazi ukuyokhuluma noNkulunkulu abakamazwi uNkulunkulu ishintshe. Amen. Uthi la mzalwane wawa ngobuso wathi Nkosi akangivumele ngikhulume. Amen. Hallelujah. Sikhuluma ngowesifazane owakhuluma noNkulunkulu wezwa. Amen. uNkulunkulu washintsha. uMamdlamini. Wakhuphuka wathi wagwegwesa wathi lapha endaweni esikhisana, amen, ehlangabeza uNkulunkulu, amen. Enze njani bazalwane? Uyahlangatshezwa. Haleluya. uNkulunkulu njani bazalwane? Wamhlangabeza. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Alibonke igama likaJesu. Wanela ukuzwa. Wenze njani waphu? Wenze njani bazalwane? Haleluya. Kungenzeka mamshabalala ukuthi awuphuthumanga kulesa simo. Amen. God is a God of time. uNkulunkulu osebenza ngesikhathi. Sanibonani bazalwane. uNkulunkulu osebenza ngani bazalwane? Uyafika nyenyeze. And uthatha isikhathi sakho. Uyothi usuku ukuthi ngikwenzile nje. Sanibonani bazalwane. Uthi uNkulunkulu uma ngabe ubungazange usheshe. Bazalwane ibambe lento. Uma ngabe ubungazange wenze njani? Ngabe Hallelujah. Ngabe ngenze njani ngiqedile? Ukuba usheshanga ungihlanga. Uswile uthani? Ayisho njalo bazalwane. Abafundela mhlawumbe bafunda kahle ubusheshilwa ngenze njani? Verse 34. Ngokuba impela kuphila kaJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ongivimbele ukuze ngingakulimazi. Ongivimbele. Uma ungasheshanga ukuza. uNkulunkulu uvinjelwa uNkulunkulu. David phela represent Jesus angithi. uNkulunkulu uyise indodana iyakwazi ukuthi baba ungabusavuma. Hallelujah. Uma ungasheshanga ukuza ukuba ungihlangabeze. Hayibo ukuba ubawusheshanga ukuza ungenze njani? Ungenze njani? Uyahlangatshezwa. Hallelujah. uNkulunkulu wenza bazalwane. Uyahlangatshezwa. Uyanyuka ubenze njani umhlangabeze. Hallelujah. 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 Ophikela duka uyazila indlela uzomthola ngakuphi. Cela ufundele isiNgisi lophathana yena the very same part. Amen. Cela phethe isiNgisi angifundele masishana. U34. Verse 34. Otherwise, as surely as the Lord, As surely as the Lord, the God of Israel lives, Yo, as surely uyayifunga yena uNkulunkulu. Uyangizwa? Uthi surely as mina nguNkulunkulu kaIsrael futhi. Nguyena impela uNkulunkulu kabani? Nguyena kudlaliwa ngami mina. Amen. Hallelujah. Njengoba uhlele ngaye nje khuluma uzenzele isikhathi sakhe. Uyadlala ngoNkulunkulu wena. Amen. Sanibonani. Wena lana. Awu baba ngiyabonga siyathoba baba. Cela ungiphindele la. Otherwise, as Cha baba cela uqalele kahle. Amen. Verse 34. Otherwise, as surely as the Lord, Otherwise, as surely as the Lord, the God of Israel, uNkulunkulu kaIsrael wakho futhi lives, ephila who has kept me from harming you, ongivimbele ukuthi ngingakulimazi. Hallelujah. uNkulunkulu kaIsrael uyena ongenze njani ongivimbele. Mina bengeke ngivinjwe. If you had not Imali ayithi yazi ukuthi uNkulunkulu kabani lo? Israel, Wenze njani? Akuyena Abigail wenze njani? Akuyena Abigail wenjani? UAbigail wenzeni? Uhlangabeze. Amen. Uvela wenze njani uAbigail? Wahlangabeza uDavid. Hallelujah. Bahlangabeza uDavid izulu. Lagijima la yokhuluma noDavid. Hallelujah. Niyazi abantu besifazane. Angithi uyasho kuba ungihlangabezanga akithi. Ngiqede baba, qedela baba. If you had not come quickly to meet me, Uma yes, uma awuzange uquickly. Bazalwane kusheshwa kuyasheshwa ngezinkulunkulu. Quickly. Uma ungazange uba usile quickly uzohlangana nami. Not one male belonging to Nabal Ayikho into ebelonga kuNabal ebinjani la. Ayikho into ebelonga lo muntu ocorrupt ebinjani. Hallelujah. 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 Webo. Makatshezi uNkulunkulu. Wenziwa njani uNkulunkulu bafethu? Webandla kaNkulunkulu uNkulunkulu unjani? Uyahlangatshezwa. Sanibonani. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabonga baba egameni kaJesu. Hallelujah. Ithi into uMoya Ongcwele ayibekile ithi uphi umuntu wesifazane ozohamba ngokukholwa akhulume noNkulunkulu uNkulunkulu ashintshe. uNkulunkulu njani bazalwane? Into aseyinqu ukuthi uzoyenza. Enze njani bazalwane? Ashintshe. Alibonge igama likaJesu. Abese uyazi mawufunda laphayana haleluya. Lo uthi ucishe wamfaka ecaleni akithi. Uyamuzwa uyayibamba i-identity yakhe uNkulunkulu uthi uNkulunkulu onomusa yena. uNkulunkulu othethelelayo. Kodwa inkinga yakhe uhlulwe umthandazo. I-identity kaNkulunkulu yabuya niyeza bazalwane. Yabuya i-identity kaNkulunkulu ngowesifazane. Wayibuyisela kuNkulunkulu ukuthi ngazi ukuthi ngowakho mina. Awuna ngenza lutho ngisidalwa sakho. Mengihluleka ngihlulekela wena. Haleluya wabona uNkulunkulu ukuthi awucishe ngenza iphutha. Singakanani izinto uNkulunkulu azenze engaqondanga ayidedelile? Ngakanani izipho ayidedelwe uNkulunkulu engaqondanga ukuyidedela? Quickly mamdlamini niyazi abafethu. Kwenziwa kanjani laba bazalwane? Shesha. Amen. uNkulunkulu abeka inkulumo shesha. Shesha. Sihlaselwa nangafanele sihlaseleke khona. Amen. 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 Bobaba bomama bandla lonke kuyasheshwa. Amen. Uyazi khona izinto eseyishaya ngisho umndeni wethu. Uzosuka uthi Nkosi ngoba ngiyayintanda yakho nje. That is what you're going to say. Hayi Nkosi ngikuvumile, ngivumile baba, ngivumile. Ngivumile njengoba ungithumile ngivumile. Hallelujah. But uvume nini? Wenze nini? Ukwenze ngasiphi isikhathi lokho? Amen. Ngoba laba hlangana endleleni yaza mama uBhele benze njani laba zalwane? Wena useze wafika. Kwayikhwathi uqala uthi sanibonani. Wahlangana naye endleleni. Hayi nasendleleni entabeni. Amen. Hallelujah. Wahlangana naye bazalwane. Hallelujah. Ngoba phela bawungazi ukuthi ithini le hamba entabeni phela ke. Bangayi understand ekhulunywayo hamba phela entabeni hamba emkhulekweni phela. Uzofika uyithole le nto ithini. Sanibonani. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Upho wesifazane uthi ngivumele ke ngikhulume. Amen. Yenze njani labazali ngikhulume. Amen. Indaba yami nje. Ngenze njani Nkosi? Uzwa amazwi ami. Upho wesifazane uNkulunkulu azozwa amazwi akhe. Ashintshe izinto. Ebengeke isashintshe. Sanibona bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Isho njalo into kaNkulunkulu namhlanje. uNkulunkulu ushodela abantu. Ave bethanda abantu ukuthi ngime esikhaleni. Amen. Nangu umuntu engibona ngathi wayeme esikhaleni. Nangu. Umuntu wayemi bazalwane. Sanibonani bazalwane. Okay, lithi ke izwi lenkosi. This is indaba yami ukuthi uNkulunkulu ufuna umuntu wesifazane noma ubandla ozoshesha. Hey bazalwane enje njani umuntu bazalwane? Ayovimba. Ethi uyazi ukuthi uNkulunkulu wakho avimbile uNkulunkulu futhi. UMoya oNgcwele sishiye noMoya oNgcwele bazalwane. Ayithi nashiye nabantu bazalwane. Oh, ayithi izwi yasibubulela. Ayithi izwi kunjani uMoya oNgcwele bazalwane? Ngokububulela kanjani? Ongaphimiseleki. Amen. Sithi amen. Amen. Angithi thina uMoya oNgcwele unjani ke manje? Athi Nkosi usefikile. Usefikile Nkosi. Usezile alibonge igama likaJesu. Usephuthumile. Hallelujah. Angipho lesibubulela kuNkulunkulu. Sona sigijimi sethu lesi. Esithi nabesikhuleka sithi baba egameni kaJesu Kristu. Sikhuleka kuyona kodwa lona. Thina sikhuleka egameni angithi. Yena uyena ofika athi eNkulunkulu bekonakele kodwa. Sanibonani bazalwane. Alibonke igama likaJesu. Hallelujah. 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 Ngisize Jesu. Ngisize Jesu. Ngiphuthume. Amen. Ngiyovimba. Hallelujah. Lithi ke izwi lenkosi bazalwane. Kwenzakalani lana? Kwenzakalani la? Kule ndawo esikhuluma kuyona. Kwenze njani Abigail azagijima? Sanibonani bazalwane. Haleluya. UAbigail angithi umele ibandla ngisho bazalwane. Haleluya. Into eyenzeka la mawufunda busisiwe haleluya uverse 3 nje amen. Cela ungifundele. Verse 3. Igama lalowo muntu lalinguNabhali. Igama lomkakhe lalingu-Abhigeyili. Owesifazane wayehlakaniphile, ebukeka emuhle. Kepha indoda yayilukhuni, inobubi emsebenzini yayo, yayingekaKhalebi. Haleluya. Sanibona bazalwane. Amen. Ongifundele ke singisi ke lapho ke u2. Amen. Verse 3. His name was Nabal, and his wife's name was Abigail. She was an intelligent and beautiful woman. Oh Jesus. But her husband, a Calebite, was surly and mean in his dealings. Hallelujah. Amen. He was bani bazalwane baba kuphinde lapho. She was bani Abigail. But her husband, or Abigail, Yes. his name was Nabal, and his wife was Abigail. Amen. She was intelligent Intelligent, and beautiful. beautiful. Owesifazane onjani bazalwane? Omuhle ohlakani ochwephesha. Uhlakaniphele ini? Ukukhuluma nenkosi. Amen. Uhlakaniphele ini bazalwane? Ukubeka kahle amazwi enkosini. Kushintshe ini bazalwane izinto. Owesilisa lithi wayenobuwula nithi. Amen. Lalela bazalwane. Amen. Umkakhe alibonke igama likaJesu. Lalela bazalwane. uNabal lo bazalwane ilo muntu lo okuhlaliyela khona umuntu kaNkuluNkulu. Amen. Yilo muntu onakele. Amen. La kuhleli khona Abigail ohlakaniphile. Sanibona. Umuntu uhamba nona uhleli kwaNabal. Amen. Sihleli bazalwane. uJesu sifice la kwaNabal. uNabal. Hallelujah. Bani lo bazalwane? Kwafika bani uAbigail. Umuntu kaNkuluNkulu Nkosi yami. Umuntu kabani? Wazoshada la. Amen. Wenza njani la? Ushadile la. Kunezinto zala kwaNabali. Amen. Azimanza. Hallelujah. Sometimes afuna ukuthi ayibhawele noma avume. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Unegazi lakaNabala ngithi. Udla ukudla kwaKaNabala. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngoba uhleli la kwabani? Angithi umuntu wangaphakathi uhlele enyameni bazalwane. Udla ukudla okudliwayo ayithi uhleli umuntu odla ukudla lokhu. Ocabanga ngale ndlela. Usekuhlupheleni umuntu kaNkulunkulu. Amen. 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 Hallelujah. Wena baba uyofa nini? Uyofa nini wena baba? Abantu babona uNkulunkulu. Wena baba uyofa nini? Amen. Sanibonani. Ngoba ngeke kulunge phila nawe. Unabala kulungile agcina njani bazalwane? Ngoba ngeke ulidle ifa lombuso. Amen. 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 Ngithi unabali mama uMkhize. Uma esaphila akulungi. Amen. Unabali kanjani bazalwane? Awunjani? Ayithi uthe mumbi lo. Ayithi igama lakho unjani? Mumbi umthetho wakhe. Nezenzo zakhe zinjani? MaRoma lapha 7 into enjalo nje. Amen. Uverse 8 athi kodwa Nkosi yami ngiyothini? Ngiyathini kulokuhlupheka lomuntu lo? Ayisho njalo bazalwane. Haleluya athi kodwa Nkosi yami wena owaziyo kusho uPaul akithi. Ethi lo muntu uxakile haleluya. Angithi usho njalo bazalwane. Amen. Angithi usho njalo kubaRoma. Haleluya. Athi umthetho. Haleluya. Ngithi ngiyathanda ukwenza okulungile. Nginjani mina? Ukwenza njani? Kodwa sanibonani bazalwane. Kumele nalibonke igama likaJesu. Haleluya. Nangu sinjengo Abigail webazalwane. Sihlali kwabani bazalwane? Khuluma. Sihlali kabani? Obaba noma bekhona bangayitsheli thina nizokhuluma nabo la cha cha cha. Ngikhulumanga ngobaba ngoba nabo bafana nawe nje bahleli kwanabani nabo ngokwabo. Umbone vutha nje uyinkinga uhleli kwanabani nawe nje umbona uvutha nje mhleli kwanabani nobabili. Amen. Izakhamuzi zakabani la? Unabale ngaphelile nje kuyavuthwa kulelo khaya. Amen. Umama ubhekisa le ubaba unjani futhi? Ngoba bonke labantu baphila ngabantu baba. Akekho uAbigail. Amen. Menga kafika uAbigail kulowo muzi kuyaliwa. Amen. Ngoba akekho nobani ma. Onobani? Fanele ube khona ozoba nani? Kulela khefu la khona oyedwa ozoba njani nje? Kuzoba khona ukuthula. Amen. Kuleli khaya. Amen. Uma uAbigail nje ezophila. Sanibona. Hallelujah. Waze wankinga uNabali. Amen. Angimfundanga yonke. Lithi kwafika uNkulunkulu ithunywa. Amen. Ama agents asezulwini ngolimi lwethu lamanje. The Holy Spirit ngolimi lwethu lamanje. Lwazothi awunginiko nakho before amnike athi ukuthula. Ngiletha ukuthula. Thula kuleli khaya. Athi uNabala yini lo? Thula. Mina nguNabala, ngihlanganise nokuthula. Wangobona esifazane odelela ngisho ekhaya aphathwa uNabala amen. Avuke ekuseni uquvile nje, awumazi kwenze njani. Umzalwane njani? Amen. UNabala wakho uthe quva namhlanje. Mina ngubani? Ithi indoda yakhuluma eshingile. Shingile njengehashi. Ukuthi uNabala umngenyawo ke namhlanje. Unabala mntaka kaNkulunkulu ungaxakaniseki. Lo muntu Abigail akakamudli uNabala. Amen. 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 Athathu baba kwenze kanjani nkosikazi awukahle kahle kahle. kahle. Unabani mntaka kaNkulunkulu thathalela. Lo muntu uhlala nomuntu la owakanabali. Nithathana niphuma kwanabali nobabili. Amen. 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 Umyeke mama umyeke. Uma vele ephuma eshingila nje kushiye ngazi ukuthi uyaphi. Ubusathe baba ubela babela. Abantu nginakile wena ungigadile angisezushaya umoya unabalo enkosi yami ngeke ungahlupheki. Amen. Phathwa yini lo muntu? Ngoba ushade kwanabali. Sanibonani. Sanibonani. Angithi ngiyabona uAbigail wokufika musi. Oh lapho ke. Uyafika uyahlala. Wahle ezulwini. Ufike laphi? Amen. Waze wahlupheka umuntu wokufika. Ohleli nomuzwa kaNabali. Hallelujah. Amen. Ziyamdudula nima kwabo ngelilanga zilala ibhekele uma uyabhekela akukhulumisana kwinkinga la kubhekele uNabali-ke namhlanje kulomuzi. Amen. Hallelujah. Ake waphambisana abantu abayizwa ngongcento into ayishoyo. Hallelujah. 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 Hey bo bafethu kokuya kuyonakala mase kufika uNabala kuze kubeke umbunduluzi wengubo esente. Amen. Khululeka uNabala uphilitile kulomuzi. Ingubo itheza ukuthi vele akakahlangani la uNabali. Amen. Kuze kube amakhushini. Bhekele u. Bhekele. Khwethe ingubo yakhe isonke. Uyisonkile uNabali. Amen. Asenzelani umuntu? Uma ubaba eso khululeka unamali. Akakapheli kulomuzi. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu bulala nangu nabahle. Alibonke igama likaJesu. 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 Hallelujah. Amen. Yena ngizothi ukudla nakho lapho baba. Bebehlala ndawonye kanje. Namhlanje abekho edining room. Hallelujah. Namhlanje la. Enini? Unabalume ngeenyawo. Amen. Athume uhlezi baba ukudla sekulungile. Ahamba bakho. Amen. Ukudla sengibekile. Amen. Ubusise. Sanibonani. Amen. Hallelujah. Unamali uthanga ingeni ke namhlanje. Amen. Namhlanje kanjani ke? Ngeni. Sanibonani. Ungakhathazeki indoda kaNkulunkulu nawe wakho unabali besehlile usavukile kaloku. Amen. Ngoba lana sikwabamba bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ungakaqhumuka unabantu wedwa. Amen. Athi ngentombazane mina ha. Ukuthi bayitshela ngana sengisindisiwe angisazi lutho. Sekukhuluma uNabali ngempela ke manje. Amen. Amen. Hallelujah. Ngoba uNabali kufanele agcine njani bazalwane? Kwafanele kaBhekela agcine njani uNabali? Kodwa wadalwa msafe mamshabadala. uAbi owadala uNabali agcine njani? Waba umuntu okhuluma noNkulunkulu. Hallelujah wamuzwa. Sanibonani bazalwane. Wenze njani bazalwane? Wathi basenzile God delays. Wathi udelay kancane ethi unike uNabali ithutshana. Ngoba sometimes uNkulunkulu uyadelay ekulungiseni izinto. Efuna uNabali amazi ukuthi uNkulunkulu. Amen. Amen. Akasheshanga ngobulala semthando. Kwaphela isikhashana. Mufundisi kwaphela ini bazalwane? Isikhathi singakanani manje? Isikhathi singakanani? Hallelujah. Funda lapho kwaphela isikhashana. And verse 38. Kwathi emva kwezinsuku eziyishumi. Uyezwa na? Eyinsuku eyingakanani? Eziyishumi. Eyinsukwini eyingakanani? Kodwa uPaul wathini emkhunjini insuku eyingaki eyithi emkhumbini akuzofa noyedwa. Sasingani? Sasingani isho? Sasingani ishumi uPaul lapha esemkhumbini? Sasingelona ishumi na? uPaul esethi akuzofa muntu la. Kuzosinda wonke umuntu on the 10th day. On the 10th day la ngoba wahlule kubamba inumber 10 lo. Amen. Wahluleka ukubamba inamba yomusa. Sanibonani. Ayisho njalo busisiwe. Amen. Lithi ngoba bathi ngosuku lweshumi. Kuphethe lapho kulokhuzana kuzenzo. Amen. Nakho ebeshabeni ngesikebhe. Hallelujah. Fanele sifunde into esezwini eyilona. Amen. Benitholile bazalwane wasithi 10 sonke sivumelana. Eh? Kade na isikhumba isikebhe sehla senyuka sehla senyuka sehla senyuka. Ya ngosuku lesingaka. Amen. Khona lokusho inamba khona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sasisithi isikhathi kwathi ngosuku lwesingaka. Amen. Okay. Mesingathoso lesitho. Ubonga igama likaJesu. Hallelujah. Uzobe ucinge kahle kodwa kukhona niyakwazi bazalwane into ngisho. Abafunda iBhayibheli mamkhiza ithi khona into engikhuluma. Ma. Ngosuku lesingaki kodwa lweshumi. Ngensuku kwasekuyinsuku ezingayizishumi. Kwaseyinsuku ezingake ezishumi bhalwe kanjalo bonke igama likaJesu. Yes. Hallelujah. Awakathu. Amen. Okay bazalwane sobe sithola. Alibonke igama likaJesu. Kodwa lithi iBhayibheli wathi wamnikeza uNkulunkulu umusa. Amen. Ngoba sometimes impi inikezwa nani nayo ini bafethu. Ngabe nkathi inika umusa ikubaniphi? Ikuwena ngithi. Amen. Usukhulekile. Kodwa into isanikezwa ini? Ukuthi ayenze njani ake ngithi ukuhlala kuwena. Ake ithi njani kani? Ukuze babazi igama likaJesu. Ukuze ayenze njani bazalwane? Athi ngegama lakho Jesu. Kuguqa phansi konke. Fike guqa bese iqala kwenza njani mana? Tusi. Kuguqa kuba. Kumina. Kutuse kuba. Kube ikhathi inqotshwa. Hallelujah. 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 Sanibonani bazalwane. Sanibonani bangcwele. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Lithi ke iBhayibheli bazalwane. Besifunda phi ifunda lapho sifunda khona. Amen. Verse 38. Kwathi emva kwezinsuku eziyishumi Emva kwensuku ezishumi uJehova wamshaya uNabali. Wamshaya wafa niyezwa. Wamshaya wafike kwafika wahamba lo sezwakala izwi lakho libeka kwaphela u10 days. 10 days can be another year. Amen. Or 5 years. Amen. Bala ayithi uthe usuku lodwa ngengicini. Usuku ngangani? Into ezinkulu kanye ngaleso. Amen. Into ezinkulu kanye ngale cishe ngaphezulu ngonyaka ngithi. Amen. Sanibona bazalwane. So uma ngabe lulunye ngango 1000 years, uma ngabe ku 10 how many times? 1000 times 10. 10,000 amen days. Sanibonani. Unabale njani ephila? Usukhulekile. Esethi uNkulunkulu ngizwile. Esethi uNkulunkulu hamba khululeka. NguNkulunkulu wakho. Sekulungile. Sengikuzwile sengizolungisa. But 10 days nabalo uyaphila futhi. Amen. Amen. Hallelujah. So njengoba sikhuleka uNkulunkulu uzwa ukuthi ubuyile uyalwa noNabala ngibonga igama likaJesu. Wait. Hlala kumlindi Nabala buse. Kuphela isikhathi. Amen. Anqunyelwe so. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa wesifazane okhulu obe nokukhula okholwa sekushintshile alibonga igama likaJesu sekushoda ukuthi kubonakale. Amen. Kwagcina kubonakela alibonga igama likaJesu bazalwane. Unabali lana umuntu ongenasikhathi angisho. Amen. Mubi. Kodwa khona into engiyithandayo uAbigail noma ehleli la bazalwane uyazazi ukuthi ngingowezizwe anginalutho la ngithi kudele akusinjengala ngiyisithunywa sikaJehova ngilapha ngezwi lakho. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngiyamthanda lona uAbigail. Uyazazi ukuthi ngingowezizwe anginalutho la ngithi kukudele akusinjengala ngifikile nje ngiyisithunywa mina sikaJehova ngilapha ngezwi lakho. Fanele abantu bazongakwazi Abigail bazazi bangabezizwe kanebali. Hallelujah, nabala hlalazi ukuthi intombazane. Hallelujah. Ngingowezizwe anginalutho la ngithi kukudele akusinjengala ngiyisithunywa. Ungakhathazeki, uyibambe uma uyibamba. Haleluya. Neyizwa lento esho uNkulunkulu. U-Abigail wayengathi wayeseyiculile le ngoma. Haleluya. Wayenjani mantombazane? Yini bazalwane? Ukuthi yena uhleli kwanabani kodwa owabani bazalwane? Omama zinsizwa sihlala kanabani kodwa kufanele sizazi abezizwe. Asakhile kwanabani. Unabani umuntu ofayo. Unabani kufanele agcine aphelile ntombazane. Akapheli unabani ntombazane. Haleluya. Lalelani-ke lithi izwi kaNkulunkulu. Wathi esekwenzeke konke uDavid ethi hayi angihlanganise naNkulunkulu mina. Bani nalo? Ungakhathazeki mangabe usane period mengakakholwa umngani wakho wakanabani mekhuluma ethi ngeke ngeke lo nkulunkulu wenu. Hayi. Ungakhathazi lo mama. Usheshe khathazeke. Uma ngabe kunalesimo esithi yabona uNkulunkulu wakho thandaza kwakho ngibangela umsindo yabona yonke le nto uxakekile unabali. Xaba yini? Sanibonani bazalwane. Amen. Othi mangabe sefike lo muntu wezizwe naye uzowuthanda umthandazo. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Okwamanje akawufuni nabali ini bazalwane. Namanje nabali wakhe akawufuni ini. Akafuni nokuyihlambulula unabulu. Ufuna ukuhlala lapho kwi-pride yakhe. Afuna. Ngoba akahlanganisele lutho nentani. yobuNkulunkulu ngoba akayi kwaZulu lapho laba. Nabala akayi kwaZulu. Nabala nabala kangema za. Mose mvumela kwenzise lolu laka lwakhe akayi ezulwini. Amen. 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 Yena la emhlabeni uzobusa ethi uyazi inkomo nayo yonke into. Hleli kahle eyibuse. Amen. Wena kufuna ukubusa naye. Ufuna into zomhlaba ezibusisayo. Intazana abali lezo. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Lithi uNkulunkulu sekwenzeke unabale emchithile uNkulunkulu. Awu uNkulunkulu muhle uthembekile wathumela kulo wezizwe. Wathi umuntu wezizwe uNkulunkulu ethi fikile la. Oh 1 no 2 no 3 no 4. Umkakho. Ameni umyeni wakhe akayingenanga. Unabali lo akayingeni. Unabali akayingeni into eyikhulu uNkulunkulu. Uyangizwa? Namanje ngithi uyamuza akayingeni. Ufosa ngenkani nala uphoxiwe nje. Abanye bahlela ngenkani nje yabona njengoba sihamba senkonzweni noma uyathi uzothini upostoli. Kuneyizathu eziningi nje eziphithizela kunabali wakho. Hlelo nabali nje. Hluphekile umuntu kaNkulunkulu. Hluphekile Abigail. Sanibonani bazalwane. Ulana nje balise eziningi uthomona yinto bona ngisho yazi nabani ukhuluma nombona ishedule yokupheka kuthiwa siyapheka ke. He. Uqabona ishedule yokupheka nje. Kwathi nabani singena nithina. Kodwa zenjani? Yindaba. Ngikhuluma ngonabani mina? Amen. Ngithi usuku umsindo wepro weschedule phela. Ungisize nabali uma ufuna nabalafu uzozoyisho into engikhuluma. Kusuke la nje wani othi kwenziwe kanjani uZululand afakwe lapha iMidlands ifakwe lapha. Baxutshelwana. Yindaba laba baxutshwa thina singaxutshwa. Ngoba ngcono besihlala ngoba siyizwe lento ukuthi uNkulunkulu uyaprofesaya phakathi kwethu. uNkulunkulu unjani phakathi kwethu? Bese uyihlambulula ungakupheki lokho kuhle, ungakupheki lokho kuhle. Ungakupheki wena bala ukudla kumbi. Ungakupheki ukudla kunenkokhelo. Asikudla ukudla wena bani? Ngingowezizwe anginalutho ngithi kude akusithunywa Ngisithunywa sikaJehova sikaJehova ngilapha ezwi lakho. Sizwe uthi behletshelwe. Zake zasho inceke ukuthi akenzeni. Zamtshethe njani manje? Zake zambike? Zathi nje lalela. Lalela ulaka likaNkulunkulu phezu kwayo. Bona ukuthi ungenzani. Azikhuluma ngalento ngisho. Amen. Wanele ukuzwa. Ho inkosi ibifuna amantombazane inkosi ifunani? Amen. Inkosi njani? Bomama inkosi ibifuna. uAbigail wabambana inkosi ibifuna something. Khona ibifuna uNkulunkulu la. Amen. Lithi wagijima nezwe bazalwane. Waqoqa izinto. Amen. Noma inkosi ingadetailanga ingachazanga ukuthi ibifuna kudla kuni kudla kuni kudla kini. But uAbigail wathi I give God the best. Ngizomnika ubest womuntu yini bazala sacrifice ngakho nikelani umzimba wenu. Ibe umnikelo ophilileyo. Hallelujah. Hallelujah. Ngenye indlela one understand phela bazalwane ngithi le shade lesifundayo. Yithunzi likaKristu. Lokuthi umuntu unikeza uNkulunkulu the best. Ungamnikeza ubest uNkulunkulu ngaphandle koqobo lwakho. Ungamnikeza uNkulunkulu ngaphandle ukuthi do his will. Amen. Uqobo lokuthi I sacrifice, I do his will. Whatever akukhuluma ngizokwenza. Whatever ekushoyo, hallelujah. Uhambe phethe intabeko yokuthi ngingowakho Nkosi. Ngingowakho ngingowakho Nkosi. Hallelujah. Akuphele ukuba ubaba bazalwane emakhaya. Amen. Singabo ubaba emakhaya. Hallelujah. Ake siba oAbigail nezwe bazalwane. Uthi noma ukhuleka ubaba, uthi baba lo nkosikazi wami uno Abi uno unoNabala akuyena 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 uma lokhuzelo alibonga igama likaJesu. Sibonga. Hallelujah. Hallelujah. Akuyena uMambatha lona. Ngiyamazi uMambatha mina. UMambatha ngamhlangana nabanye. Nawe mama alibonga igama kaJesu. Uhamba uthi makhuleka amen. Uwaphike uthi lobo buba buwa phezu kwami. Ngoba mina ngihlali la kwandoda engubula. Lo muntu engikuyena uyisiwula nje imvelo yakhe. Amen. Amen. Yabuza umuntu kaNkulunkulu uNkulunkulu umthetho wami ubufebe nje imvelo yami. Izwi laNkulunkulu alingisukeli. Kodwa unabala uthi izwi lenkosi langisukela ungiqondele umpostoli. Kanti yini ngalo mpostoli? Kanti yini nje lawa bekhuluma ngami? Unabala usho njalo nje. Yonke engibala bekubanga iprogram. Unabala kathi amen usaqhubeka. Kanti uzizweni umpostoli. Khona semtsheni wena bali. Amen. Ungafi. Amen. Angafi lo muntu. Afele kanabali. Angafeli kwaba lo muntu. Angafeli wamama lo muntu kanabali. Angafeli lo muntu owamamkela kanabali. Angafeli lo muntu lapho. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wanele ukuzwa. Wagijima ulanda into ezenkosi. Hallelujah. Njalo bazalwane. Prepare the things of the Lord. Do his will. Enza lo uNkulunkulu akushoyo in time. Timeously. Mama Dlamini, timeously. Wena Mama Dlamini. Konje baba noma. Wena Masithole. Amen. Hallelujah. Wena Masithole. Hallelujah. Ngiyibizela nje. Ngibonga igama likaJesu. Hallelujah. Kuyagijinywa. Shiya sakhungetho unabani. Even noma ekhaya umbulekela umthandazo. Uma uthi uyawufaka kulomunye, athi awungeke hayi nkosikazi ngeke. Noma athi ayi ba noma wena uthi ayi baba ngeke. Unabani loyo. Shiya unabani. Overcome unabani. What overcome unabani? Amen. Aphikhelwe wenzeni bazalwana? Wenzeni bazalwana? Wamshiya. Amen. No matter izimo ithini. Akazange ahambisane nobani Abigail. Thina siyavuma uhlule uhambisane nawe ucikeke. Uzuthi engicika eze bonje yabo nje ngicike yabo nje khathele mina. Ngithi asithandaze akayizwa lande ngisithandaza afuni. Unabani? Uyafuna nithandaze nabani? Kodwa uzile ukudla ethanda. Yini ayifunayo? Ububi. Ukuyidakelwa nje. Aphinde emnandi. Alibonga igama likaJesu. Sanibonani, uphi owesifazane liphi ibandla? Haleluya, ezophuma kwaNabali. Lalela, siphuma sikhona kaNabali. Yo. Siphuma sihlala phi busi? Siphuma sikuphi? Akusho ukuthi siyahamba kwaNabali. Kodwa simshiya sikuyena. Amen. Haleluya. Lalela insizwa siphuma sikhona. Amen. Siphinde sizodla waphinde wahlala khona wahlala khona futhi. Waqhubeka namawashini kakhulu wenza umuntu akanaba kodwa ephumile. Kodwa enjani bazalwane? Unabala kazi ukuthi uphumile. Sanibonani kodwa yena unjani bazalwane? Ngoba phela uhleli la kanaba into azoyenza ngeke akwazi ukuyikhipha. Umuntu oyomkhipha kunabali, oyombula kunabali ahlukane uNkulunkulu. Lalela leyo mpe ekubambile, haleluya. Press on, penetrate indlela yakho yokuya kuNkulunkulu. Noma uze ubufebe baze bangibamba waJesu. Unabali. Wena funa indlela. Haleluya. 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 When the Spirit speaks to me with my whole heart I agree and my answer will be yes. Oh Lord. When the Spirit speaks to me, with my whole heart I agree, and my answer will be yes. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Akenzanga ngalo-Abigail uMoya oNgcwele ekhuluma kuye. Akenzanga njalo u-Abigail uMoya oNgcwele ekhuluma kuye. Akenzanga njalo. Hallelujah. Amele afike inceke athi ukuthi I say yes. Yes, Lord. I say yes. Lord, yes. I say yes, Lord. I say yes, Lord. Hallelujah. I say yes. Hallelujah. Yes, Lord. Ngisho njalo uMoya oNgcwele ekuseni. Uphi owesifazane ozokhuluma noNkulunkulu abeke izwi lakhe kushintsha izinto? Oh, ubani ozoshintsha izinto wena? Ngeke uNkulunkulu ayishintshe, wabe ku-Abigail kuwena. UNkulunkulu wayinamathisela kuwena. Ulinde wena nobabili. Friendship with Jesus. Fellowship divine. What a blessing. Hallelujah. Jesus is the friend of Hallelujah. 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 Friendship with Jesus. Fellowship. Fellowship divine. What a blessing. What a blessing for you. Jesus is a friend. Jesus is a friend. Jesus. Ngicela ukubuza ukuthi une-intimacy nobani wena? Wena une-intimacy ngobani? Ubani lo ohlangana ngokubumbana? Sanibonani bazalwane. Wena kade uhlangana noba wena? Uhlangana noba angithi uyazi ukuthi babehlangana ukanabani behlanganise ngangenyama ngomonyuka kwenyama. Wayohlangana washada noNkulunkulu ekhona kwanabani. Wamdivoza ekhona. Wena namanje ushade nonamanga, ushade nonaka, ushade namanga. Ulisten to amanga. Friend! Sheep with What a blessed Ejule kanjani umuntu okwazi owazi ubuze bakho uxhumene naye. Haleluya. Unalobuhlela lokuthi mawuvela kuye busi uvela unqunu, uyangizwa ngani yami, uvela kuyena uyize. Haleluya. Uthi ngibona ukuthi kumi kanje, kumi kanje, kumi kanje. Amen. Ngibona ukuthi kumi kanje, ngineqhuphu la, ngidwebekile la, ngichabekile, abantu abayiboni into khona, into abangayazi abantu ngami, kodwa wena kumele uyazile ngami. Sanibonani bazalwane, sanibonani bazalwane. UNkulunkulu uyoshintsha nini? Ngoba akhona into angayazi ngawe, khona into esane intimacy noba usavumelana nabanje. Ubeke kudelela nje, udelele ungabi nacala, udelele futhi usendlini kaNkulunkulu. Wazahlupheka u-Abigail phakathi kwethu. Sanibonani, sanibonani bazalwane, sanibonani bazalwane. Wa-Abigail wazwa nenkinga, wahlala ensizweni yakwaNabali, ephila kaNabali. Wazwa nenkinga, uzwa nenkinga u-Abigail, ahlala ebandleni aliphethwe uNabali, noma washumayela lizwa lutho. Wathi uNkulunkulu kulezi nsuku sikhuleka, haleluya, wathi uma abantu wabo-Israyeli enqotshwa isitha ngoba onile, akazi umuntu anqotshwe ngonanga, kodwa u-Abigail hletha ngonanga. UNkulunkulu angonanga. Uma ngabe uyilalelile lo message, sihamba nawe namhlanje. UNabali kodwa ukwenze futhi wangayilalela. Angeke ube ne-answer ukuthi imessage engangithumele yona yomkhuleko awuyilalela ngani. UNabali owavele wenza, ngeke ngikwazi isikhathi uNabali sina nalapha lo ichaza kunasikhathi saleyo nto, nesikhathi sento zami nami. Unaso isikhathi sakho na usanazo? Wasehlupheka lo Abigail wakhe, usumdala wena, engezuye ekhaya phela, akeke aye ekhaya. Ngiyangizwa, angihlali ngani, akayi kuphi lo Abigail? Ma akayi, angifuni ukudlala ngako, ukukhohlisa, kungahlali la uhleli kwaNabali, ngoba akayi uNabali ekhaya. Indaba uNabali uhlala emhlabeni, siyamngcwaba la 6 feet down. Nabali asale mawushade naye, angazi ukuthi uyaphila. Divorce uNabali, uma ekhona ohlakaniphile kodwa uzophuma kusemanje ngeNabali, adivorce uNabali ehleli naye. Sanibonani bazalwane, sanibonani bazalwane, sanibonani bazalwane. Ibandla laNkulunkulu liyabhubha, izinto zonke ziyabhubha ngenxa yohlobo labazalwane oludla ukudla kaNabali, lidle ligwinye, livumelane naye into zonke ayikhulumayo. Ngoba uNabali unjani? Umthetho wakhe uyakhuluma. Nimzwile la ikhuluma ingqavuza, ingqavu ngqavu. Ngihlanganiseni lonto mina, ngiyeke, ngicabanga nginganikeza abantu lonto. Sanibona, ngoba ave ekhuluma ubani bazalwane? Kodwa lo wesifazane, he escaped, waphuma lo mzalwane, waphuma khona Nabali emvalele. Alibonke igama likaJesu. Waya kuJehova neze bazalwane, zashintsha izinto. Alibonke igama likaJesu. Zenze njani bazalwane? Zenze njani bazalwane? Kukhona omunye wesifazane futhi, umkaJeroboam. Uma ufunda ama-Kings 14, umkaJeroboam lapho wayenenkinga, ngithi kwakunesimo, ingane igula. Amen. Awuphuthumi bafundele King 14. Haleluya. Bafundi bonke, amen. Kodwa umfunde la. Ehambe eye kumprofethi. Alibonke indlela ahamba ngayo, alibonke igama likaJesu. Indlela ahamba ngayo ngoba le ndlela uya ngayo futhi iyakhawunta uNkulunkulu. Le ndlela onjani bazalwane? Oya ngayo. Akithi Abigail obophela imbongolo humbleness. Wayithoba. Funda sis Kings 14. Amen. Makhosi okuqala chapter 14. Uvesi 2. UJeroboam wathi kumkakhe, Ake usuke uzifihle. Angithi uyazi uJeroboam nomkakhe. UJeroboam nobani la futhi? Unabani nobala? UJeroboam bala kithi ayithi umuntu onjani lo ongcolile manje. UJeroboam ayithi ungcolile manje. Ukhonza abanye uNkulunkulu manje. Usephumile endleleni. Bashade nobani manje? Nalo ngena gama ke. Ake usuke uzifihle. Yes. Uthi unabani walana ke uJeroboam. Hey wena ifihle manje. Sukwenze njani? U-Abigail ngala humble himself herself. Lona zifihle. Ya, kusho bani? Kusho uNabali. UJeroboam utsho uthi ukuze kungaziwa ukuthi uthi suka uyifihle we mkami. Ukuze kungaziwa ukuthi wena ungumkaJeroboam. Ukuze wena ungaveli uthi sishadile. Ukuze ungaveli sinjani wena shadile. Kunjani ukuyifihla? Kunjani ukuvumela uJeroboam? Funda. Uye eShilo. Hamba eShilo endaweni kaNkulunkulu. Hey hey, ya. Bheka uAhiya umprofethi ulapho. Uprofethi ulapho. Jesu uNkulunkulu ulapho. Yena owakhuluma ngami ukuthi ngiyakuba inkosi phezu kwalaba bantu. Bamba. Uyazi ukuthi kwakhulunywa ngayo ukuthi uba inkosi. Uyazi. La ikabani bazalwane la ikaJeroboam. Banonkosikazi. Kubusa umoya kaJeroboam wokungamesabi uNkulunkulu. Wokuba noqili. Iyangisabisa lento. Webazala benishadile. Khathani umoya kaJeroboam ukuthi nivumelane ngento e-wrong. Phai Santa Mokasika nisendlini nivumelane ngento e-wrong. Angabe bikho yedwa. We bazalwane nishadile. Noma ngabe unkosikazi wakho babuya mubona ukuthi nange khuluma into elimaza uNkulunkulu. Mubona ukuthi nange khuluma into ephambana noNkulunkulu. Ngoba khona ingozi. Khona ingozi. Inkosikazi ithi yavele yenza lento eshiwo indoda. Angithi. Angithi bazalwane. Nkosikazi enjani? Into eshiwo bani? Nawe uzonto eshiwo uDlamini naye uDlamini phambili noNkulunkulu. Akuzofa ingane kufe yonke into. Wena ungumuntu ohlakaniphile. Uzothi uma ngabe uDlamini ethi ayi ngeke ngeke nkosikazi angiyiboni nje kuyalinganisa. Angiyiboni nje lento engipostoli njalo nje uthi ayi nami baba ngiyabona. Hayi bo! Hayi bo! Amen. Ngiyalinganisa. Amen. Ngiyazi ngeke ngilimale ngenza ngani. Sanibona bazalwane. Ngingalinganisa ngakho alibonke igama likaJesu. Noma ngabe uba kumathaba. Amen. Angathi angiyiboni kahle lento. Wena uyalazi iqiniso likaNkulunkulu. Wena uno Abigail phela. Akucace lo ekhaya ukhona yini no Abigail ekhaya. Amen. Ngiyathandaza. Ingaphi iphele le terminology endlini kaNkulunkulu ethi indoda inkosikazi wayo. Amen. Lethi inkosikazi indoda yayo. Niyazi lo terminology ngithi? Hayi niyazi lonto. Ukuthi inkosikazi yini? Indoda. Ngeke usho lutho komunye bazovumelana. Awukwazi ukukhuluma noma Mdlamini, leyo nto iyafika kuDlamini, khulume naye kodwa. Mase bese kamerweni uyashintsha. Usokhuluma naye into ebethu. Soba ifunani kuDlamini? Ifunani into kuDlamini? Eyami nawe. Ngikhuluma into ekomidini isenkosikazi wakho. Akekho ekomidini. Wa Jeroboam. Wami kaJeroboam. Waphi ke lwafika mina? Amen. Ngingowezizwe anginalutho na kithi kukuthele akusenjengela ngiyisithunywa sikaJehova ngilapha. Ngifonela uDlamini. Ngifonela ubaba Dlamini, ngifonela abantu bazalwane. Luvulelwa ngo loudspeaker ucingo ubaba Dlamini. Yini le yenzakala baba Dlamini? Luvulelwani loudspeaker? Amen. Amen. Angikhulumi nobaba Dlamini la. Ayisinkhulumo baba Dlamini. Uma sithola ufuna enkulumeni yabani? Nobani? NoNkulunkulu phakathi. Amen. Amen. Sanibona. Ayi phela kumholi. Khona ize kufanele ngiyilungise ngomoya mengiyisenza. Ngiyisenze ngani bazalwane? Lalelani la weba ushange mengikhuluma nawe. Ngumholi ngigcotshiwe uNkulunkulu niyazi abafethu. Nginelungelo lokukhuluma namadoda enu. Sanibonani abantu besifazane. Sanibonani. Wafika kahle waphikela kumina. Waba ngathi ube nesikhwele ngami ayikhohlwa. Amen. Tested, Amen. purified. Amen. Hallelujah. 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 Ngilungisa indaba kaNabali. Olimaza inkonzo. Amen. Olimaza ini bazalwane? Ngithi we mama, u wona bashadile la. We nkosikazi mhlawumbe wona Ndlovu. Ifuna inkulumo amade ikhuluma nawe kuNdlovu. Amen. Awubuya ngami ngizocela permission mina singayidlulisa yini? Amen. Hallelujah. Sanibonani. Sanibonani. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Ake ngibone izandla la bazalwane. Amen. Baba, silungisa inkonzo. Silungisani baba? Baba sebangi ngikhuluma nawe Cingwe. Ngivulela la speaker ucingo. Amen. Enye indoda yakwenza lokho baba. Amen. Yakwenza. Ngathi baba kanti ngivulela speaker nyathi. Amen. Uyinceko. Ngingigcotshwa, ngigcotshwa. Khuluma nawe. Amen. Inhlambuluko zabazalwane intanta kumfazi. Inhlambuluko zaba intanta endodeni. Enye indoda ngicela ukutshela isimanga. Yafika kwami. Hey futhi ngadabuka mina. Ihlambulula umzalwane iyadla etafuleni bavula loudspeaker. Amen. Ngathi Nkosi yami kuba uyazi lo mntana umuntu ukuthi inhlambuluko yakhe ila phambi kwetafula kudliwa ngayo. Ngisho abantu abaphila ngani na? Abantu abaphila kubaza? Abantu abaphila kuphi? Abantu abaphila kuphi? Fethu akulona ibandla lakanabani leli. Hey mamzibana ngikhohliwe ngithi namamzibana kakhulu. Ngikhuluma nawe. Ufuna mamzibana unkulumo ethi yethu sobabili. Uyangena. Amen. Hallelujah. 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 Angithi vele wakanabani umthetho wakho. Kuyashintsha lalelani. Noma uhlala kanabani kodwa uAbigail. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sanibonani. Wakhuluma uNkulunkulu wathi lo walimala ngoba wakhuluma yonke into lo mprofeti omdala oyithunyiwe. Wanikeza yonke into ne hayi mina ngigcotshiwe hayi mina nginezwi hayi mina khona izinto wena odalulela uNabali imfihlo zakho. Amen. Hallelujah. Wayezoba nenkinga la prophet ukuba atshelanga nabantu bakhe mntaka. Kwakufanele athi nje ngiyaxolisa ngeke ngiphumelele. Awudli ngani? Hayi ngeke ngiphumelele. Hallelujah. Yinda ngithi sengihamba. Ngizophuma ngenye indlela ngicela kuthiwe mina ngokunabani uhlala ekhuluma emelene noAbigail. Kodwa uAbigail nevuma ukushada noNamani. uNabali uzombulala. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bogogo. Sanibonani bogogo. Yekani noma uhosha ingane, uyihoshele ekhoneni. Uhosha ingane, uyihoshele ekhoneni. Ufuna ingane izwe wena. Yimini umfundiso leli bandla. Amen. Wawugcotshwa ngolwesingaki? Amen. Kwakumele usimele. Amen. Sibe khona ordained. Amen. Ngingowezizwe Nalutho la ngithi. Yazi nje ngane yakwethu nginendaba nje ngawe. Ayibekile uNkulunkulu impela baba sikhuleke. Asiphumelele eceleni. Khona la yadini lami nje. Sibeke eceleni. Yazo qum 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 qum. Nginendaba wena baba. Amen. Ayizinga mhlawumbe ukuzomxathula indaba nomzalwane. Amen. Ngithi hamba kumzalwane noma ngithi undaba. Usuyazi ufanele uye kumzalwane. Amen. Amen. Sinekhaya lephezulu lapho Nasifuna kwanabani sinaye ukhonani Nasifuna kwanabani sinaye ukhonani Thutha la wakhe khona. Amen. Thutha la wakhe khona. Thutha la wakhe khona. Yithi ke lo wagibela wayimboza. U-Abigail indlala. Uyazilahla. Uthi ngimubi akasho uthi nale ndoda ithethelele ububi bami. Khohlwa lo. Mina ayisho bona understand labathi ngihleli lo muntu. Kahle kahle ukona kwakho wonisa mina. Hallelujah. Akambizi ukuthi umyeni wakhe. Amen. Uthi khohlwa ile ndoda ayisho bona umchiliza khona phambi kuthandazweni. Umdivoza phambi kokuthi khohlwa ile muntu omubi. uNkulunkulu ile nyama engonisana. Mina ngifuna ukuba nolaka, angifuni. Angifuni, angifuni ucamba amanga, angifuni. Amen. Sanibona. Sanibonani. Hallelujah. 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 Amen. Thutha la wakhe khona. Siyahamba. Unabala kaEzulwini. Ngeke kushintshe lutho kusaphila unabala empilweni yakho. Amen. Nangi isigila mkhuba. Abavumelana mamubhele bavumelana ngokuthi abayoqamba amanga enkosini. Cabanga owesifazane omele ibandla uvumela unabala athi gqoka manje. Boza ungabonakali ukuthi uyafeba wena. Vumelana ukholwe njengabantu bonke. Dumisa. Enze yonke into. Kabonakala ukuthi unamanga wena. Vele uhlabelele kakhulu. Afike ngiqaka laba bantu abanezinto. Uthi umuntu uthi umcingo over manic mic up bo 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 bo. Hayibo, avele ahaze emandleni. Usala ukubongetha. Unabantu namandla futhi. Ushade naye. Ufike kwenze mina nesibindi futhi. Amen. Udela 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 ukuba ngathi wenza lutho futhi. Amen. Amen. Nabani wami ngicela sihlukane. Ngoba la ezulwini akiwa. Amen. Kunjani? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nangu umsindisi. Amen. Wamsiza uAbigail empini kaLabani. Wayesempini, alibonke igama likaJesu. Kodwa wayilwa ngokuthi athi Nkosi ngimubi. Amen. Lona kuyayimboza. Wenzani ke lo manje? Amen. Uyaphamba okunjani bazalwane? Mbozile, uyimbozile, uy hey hey hey, uyayimboza umzalwane uma wami, uma wami. Hey ma ngiyakuthanda oh ma wami. Uvela uqale nje lo muntu ngazi nje ukuthi ayikho into eshoyo. Eh. Angithi unabantu wami uyasensa bazalwane. Nenkinga labantu njani? Ukudla bengami. Bese vele ngihleke nami kakhulu. Nkosi yami, nami ngiyakuthanda nami. Ngithi Jesu sizelele abantu. Amen. Mkade labantu ma ugcina uvumele yena. Ugcine overcomile neza bafethu. Ugcine uwebo wenza ivumelana wavuma athi wathi nabahlala hayi sasuqhubeka lento manje qhubeka nani. Uzoshintsha kodwa kuzobe yinini? Amen. Amen. Ngiyavula phela umhlangano. Ngoba kusasa nginalo ithuba. Sanibonani. Amen. Kusasa ithuba lincane. Ngiqedele konke. Sanibona bazalwane. Ayinto esizelele bazalwane. Amen. Iyona into esizelele ngithi. Wenze kahle wafika. Ngoba uhleli kwalabani. Wenze kahle ngempela wathatha ilive emsebenzini wagula. Ngoba vele abantu abasebenzini nabani bayagula bonza imikhuba. Uhlale eguliswa nje labani ayivumele futhi. Amen. Unabani amanga uyawathanda. Amen. Uwaqamba kalula uma wenza into zakho into abanenzi avela khipha iqhubu iphuma ufike usuqhamuka umphathi manje mphathi kunesimo esinzima kamphathi unabantu uyakwazi ukubonakala ngithi umbozini uvela vela ileyo nto leyo ufuna ukuthi abe yiyona. Uma ufuna beholi baholi, mefuna delela delela, mefuna ugula gula. Siphethe umshintsho oshintshayo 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 la unaba. Sanibona. Hallelujah. Uyazi uba ukuhleke ma uhleke ulabana athi othi umuntu ephinde ekubheka awusehle nhlobo uyena leyo muntu. Unabani umshintsho oshintshayo. Wenza leyo nto afuna ukuyenza njengoNkulunkulu. Amen. Amen. Nawe uyikho kukho konke kwakhe. Njengobani? NjengoNkulunkulu. Sanibonani. uNkulunkulu asilekelele. Bapha besifazane liphi ibandla. Zoshintsha nini into ezisekhaya? Kuyoshintsha nini bafethu egameni likaJesu? Kuyoshintsha nini? Abantu bazokhuluma beka amazwi enkosini. Nangu uJerobowamu bavumelana bakithi nangampela bathi baya kumuntu ongaboni kade ave ebona uNkulunkulu bathi abona Ahiya. Kanti abazi ukuthi ukubona ka-Ahiya kona lamehlo lawa. Unamehlo ukuthi masekuvaleka amehlo kube khona amehlo abonayo. Thina asiboni ngalawa mehlo. Thina sithi shayekile. Sasa lethe ngeke sabona lutho. Sivele sibone izinto zangale. Wababona ukuthi unezimpi, vele ubona into zasezulwini. Hayi izimpi. Usathane usigade emehlweni ingakho ethengeni ilanga unashani ufuna ukubulala ihlo. Wayengaqondile leli hle literal. Wesho leli hle lokuyibona noSipho ukuthi ngaze ngamubi. Uma sekuphele leli hle lokuyibona ukuthi umubi kanganani wena unaba. Amen. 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 Sanibona bazalwane. Lithi iBhayibheli sesigcina. Wadlubulunda uAbigail. Uthi uDavide wangisiza. Wenze njani indoda? Yasicishe ngenza into. Uthi cishe ngayilwela na izinto esho uDavid. Cishe kanjani bazalwane? Noma ngabe bengidinwe okuyiqiniso judgment yami was correct. Kodwa futhi bingekho kahle ngoba bese ngithatha irevenge. Sanibonani. Yabona umuntu uma ngabe banjwe umoya kaNabali uyazilwela. Amen. Sanibona bazalwane. uAbigail wazothi uDavid ethi ngiyabonga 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 ngiyabonga. Ngithi thami bese ngisukela iposition yomusa. Angithi uNkulunkulu uhlala iposition yani? Angithi. Uhlala kwi judgment nomusa mathu. Angithi mina. Uhlala kwini uNkulunkulu? Nani? Oh umkhuleko lo hlaniphile uyamsusa kwi judgment. Amuyisele emseni. Bese semseni athi wena ngowami. Yamusa David ecishe ngenza iphutha ke manje. Kade ngaliboni. Bekwi judgment seat. Ngoba uNkulunkulu ufika hlala judgment seat unjalo noIsrael ufika hlala judgment seat. Umprofeti amthumele baphenduka kithi abuyele kuMesi. Namanje uNkulunkulu uhleli judgment seat ngiyadabuka. Amen. Uhlele ehlaliswa ukuthi uhlulela umndeni wakho ngenxa ukuthi awufuni ukuza kuye. Amen. Hallelujah. Awufuni ukuza kubantu bazana kuye. Hallelujah. Awufuni ukuba njengalona libanga igama kaJesu owavuma ukuthi ngonile ekhaya lethu kuphi kuphi. Angabikho ukuthi wena awuhloniphi wena uthi mina hayi wena bani wena uyamthanda uza kahloniphi uyamthanda ngoba wena udinga uthando lu revive inhlonipho. Akusho mina, kusho iBhayibheli. Uthi thanda, yenze njani wena? Hlonipha. Uma unabale ekhona la, uthanda kanjani? Alukho. Inhlonipho injani? Ayikho. Ngoba bonke labantu banobani? Nobaba. Bonke igama laJesu. Okuwukuthi oyedwa vela khala athi, "Nkosi, sobabili. Safa unabala la ekhaya uNkulunkulu. La ekhaya kubusa unabala. La ekhaya kunjani bomama?" Amen. So wayenzani lo assignment yokuthi nje uNkulunkulu kubusa unabani la ekhaya? Le ngane ayonaka lutho kahle kahle, Nkosi, mina onile mhlawumbe la. Sanibona. Idaka kangaka nje yimina. Hawu, ngibonile Nkosi, ngangenisa utshwala emzini wami. Usubaholi wena. Ife bangaki mina Nkosi ngibonile. No, hayi, kunjani nje? Sanibonani bazalwane. Uthi hayi, ngangakakholwa, wawungakakholwa kodwa wafaka utshani futhi kula emzini emthanjeni. Wakufaka khona ungakholwa. Ukuthi uyakholwa utshwala kodwa bangena emzini wakho. Yithi uma uthandaza ungadeleli, ungasho ukuthi, "Hey wena, kodwa ingane yakho. Wesanema, wesanema la ekhaya." Wangaqala usho njalo baba, uhambe kubaba. Qala kubani qala? Baba, ungakufaka utshwala ngane zakho. Iphuza nje uyabuncela kumina. Uthi uyithathise, uyithethise noma uyisona, uthi, "Ngane yami, uzalana, uyabona kodwa ukuthi ayilungile lento mntanami. Ayilungile, ukuphila kwakho. Hayi ngolaka, bana wena, yabona ingane izozo vevuna abalwane. Lo wafakwa wena futhi." Ake sithi izandla. Hallelujah. Mengase affecting nabali sonke. Niyazi bazalwane kuba mnandi. Yazi kuba mnandi. Mase wenjani bazalwane ba? Uthina bani? Sonke. Kuyoba mnandi nawe, uyoyizwa intokozo. Uyokuzwa ukuthula. Yazi abazalwane. Ngibonge igama likaJesu. Ngoba uthi uAbigail khona into ayishoyo lapha ku-13 bani, ethi ngoba wena Nkosi yokuvalelwe ofunde lapho ngane yami, sithandaze. Hallelujah. Afunde. Hallelujah. Funda lapho, funda. Egameni likaJesu. Oh, akasayiboni ichapter. Funda verse 28. 28 29. Amen. Amen. Verse 28. Ake uthethelele icala lencekazi yakho. Nkosi shwele baba, iba nomusa kithi. Into efana uyisho le. Amen. Ngokuba uJehova uyakuyenzela nokuyenzela inkosi yami indlu eqinileyo impela. Hallelujah. Amen. Na language ka Abigail. Uthi inkosi yami uyenzela inqaba enjani? Eqinile. Akunjalo uNkulunkulu usenzela inqaba eqinile, akunjalo thina? Angithi bazalwane. UNkulunkulu unjani bazalwane? Uyasenzela. Amen. Funda. Lokhu inkosi yami ilwa izimpi zikaJehova. Ububi abuyikufunyanwa kuwe zonke izinsuku zakho. Hallelujah. Amen. Funda. Noma kusukuma umuntu ukuxosha. Nayo into engiyithandayo, noma kusuka umuntu ukuxosha. Namuzi Abigail baze esendaweni kaNkuluNkulu yokwazi ukuthi noma kusuka umuntu ukuxosha wena Jesu kimi, phela ayithi thina bazalwane. Ayisho Abigail, uma masifike lesikhathi wena mzalwane ukhuluma enkosini, angithi? Angithi umthandazo enkosini. Uthi noma Nkosi kukhona into efuna ukwenze njani, ukukuxosha. Ukuxosha nokufuna ukuphila kwakho. Nokufuna ukuthi kuphume ukuphila kwakho kimi. Amen. Umphefumulo wenkosi yami uyakuba uboshiwe emshuqulweni. Umphefumulo wenkosi yami uyakuboshiwe. Kuyoba nento eyisibopho. Hallelujah. Amen. Uyakuba uboshiwe emshuqulweni wabaphilayo. Emshuqulweni wokuphila. Amen. Sihlala emshuqulweni bazalwane. Hallelujah. UAbigail uhlala nini bazalwane? Emshuqulweni, siboshiwe, sivalelwe. Amen. Amen. Uhluphekelani kangaka? Uxakekelani kanjena? Usindwa yinkathazo khona. Ekhona uJesu. Ngiyamthanda uAbigail, asekhuluma ngathi manje. Usekhuluma ukuthi ibandla lihlala phi noNkulunkulu. Noma kwenzakalani ibandla lisuke likuphi. Umuntu oficane noNkulunkulu, angithi umfunile bazalwane, umhlangabezile. Usenaye ke manje. Amen. Angithi sene-intimacy la. Neyizwa intimacy la bazalwane. Nemuzwa umzali waxoxa noNkulunkulu nomuntu onjengo umyeni wakhe. Usewumyeni wakhe ngiqala u-20 lo ba 28 29. Amen. Noma kusukuma umuntu kuxosha. Uthi noma ngingafika noma yini mambheke noma umuntu noma amadimoni noma lezoxosha wena uNkulunkulu. Nokufuna ukuphila kwakho. Noma funa ukuphila kwakho okukimi. Umphefumulo wenkosi yami. Inkosi yami lehleli kimi. Uyakuba uboshiwe. Mina ngizobe ngiboshiwe. Amen. Awu bazalwane. Amen. Awu bazalwane. Amen. Zobunjani bazalwane? Uboshiwe. Awu siyaboshwa bazalwane. Oh yabuya indaba yebhande yayizolo. Oh yabuya indaba yebhande. Ngiyayizwa ithi ngenaphi manje futhi ukuthi ngizobe ngiboshwe kuye. Oh haleluya. Bazalwane asiyeni kuye haleluya. Asingavumi ukuhlala kunabani. Hlubulunda amen. Ngoba noma kwenzakalani uyobe uboshiwe kuye. Awukwazi ukususwa. Uyobe unamathelisiwe. Amen. Amen. Ngoba unjani mntakababa? Noma kwenzakalani? Amen. Qeda sisi. Umphefumulo wenkosi yami uyakuba uboshiwe emshuqulweni. Uyoboshwa ukuphila ngithi yazi umphefumulo uphila. Ukuphila kukaNkulunkulu wami. Ayikho into ongayinyakazisa ma. Ngoba use angisemnyama sebaxoxa. Umngane wakhe manje. Asemnaye. Sebefike kuvutho ndaba yokwazana nabo. Usemlandile mama uMbheki. Wambeka la ukhuluma naye. Wazi wathi ngiyakuzwa. Useyaxoxa uxoxa manje izinto naye ke. Amen. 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 Hallelujah. Qedela sisi. Umphefumulo wenkosi yami uyakuboshiwe emshuqulweni wabaphilayo kuJehova uNkulunkulu wakho. Imako obungekho ngisho nalana. Ukuphila kwami kufihlwe kanye noKristu. Obungekho lana yonke into amayibikho lana. Ile kuNkulunkulu alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Imphefumulo yezitha zakho uyakuyijikijela kungathi imphefumulo abalwa nathi ngezwe bazalwane. Uzonjani uNkulunkulu obajikijela? Mlale mhlangabeze. Amen. Enze njani wena? Mhlangabeze. Buka le ngathi yini le i-contract yini le yini agreement yini le konje yini ibuye iphela agreement konje yini yini mangani agreement i-covenant nasize sivumelane manje sikhuluma la sikhuluma bani Abigail uyazi usenelungelo lokukhuluma naye ayithi friendship useyibenzile ubudlelwane sebexoxa ukuthi lalela kuyinto enjena le injena nje lento mina ngiyayazi lento njengoba wena ulakimi kuwukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Amen. Haleluya. Qeda. Imphefumulo yezitha zakho uyakuyijikijela. Ah uyojikijela imphefumulo yezitha zakho. Amen. Ungathi phakathi kwendwayimane. Ungathi phakathi kwendwayimane. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Mhlangabeze. Suku lesimini. Haleluya. Haleluya. Musa Nkosi yami. Musa Nkosi yami. Musa Nkosi yami. Musa Nkosi yami. Eqiniso. Kade ngazi. Ake wenze iqiniso phambi kaNkulunkulu. Khumula ingubo. Umdalula unala unabani uthi uyaphila kimi. Haleluya. Ithe izwe uNkulunkulu wathi mayesefile mama uMbele wasethathwa Abigail wakwazi ukushada nenkosi. Wakwazi ukuba nobudlelwane obuhle nenkosi. Ngoba uNabali usenjani usefile. Akumnandi ukuphila usekwanabani nihleli nabo. Haleluya. Waze wabumba umuzi. Uyazi khona abantu abathi befika emzini wakhe. Athi ngathi ngihlala komunye umuzi. Amen. Sengathi akuthiwa kulona ekhaya lami. Uyabona abikelwe ukuthi uyaphuma inkonzo ngekulowa muzi. Abikelwe ukuthi ngaphuma emsamo ngelela khaya. Abikelwe ukuthi awu athi Nkosi letha ubuthongo masinyana abonge melele. Avuka athi awu ngathi ngavukela kulo muzi. Inkinga kusabusa uNabali. Khuleke wethu bazalwane ake siyobeka indaba yethu enkosini. Ake siyomdalula uNabali. Nemikhuba yonke haleluya. Ah, uNkulunkulu bezoshintsha amen. Bobaba bomama wonke umuntu la alibonge igama likaJesu. Ake uvele uthi awu nangu umuntu omubi. Thethelela mina Nkosi. Uyamazi umuntu omubi enhliziyweni yakho. Uyamazi umuntu omubi kuwe. Uyamazi umuntu omubi bo uyamazi. Njengamanje njengoba ngikhuluma umuntu bebhakuza umuntu emubi. Ngalesikhathi ngithinta indaba amafoni nje uyadiniwe. Wena bala kiwe awuye ezulwini. Awuyi. Awuyi. Haleluya. Awuyi. Haleluya. Ofuna ukuya ezulwini uzothi Nkosi ubukhuluma nami ke namhlanje. Ungakuphakamisa izandla zakho. Oh rakamushaka. Oh rathamushaka ramusanta. Oh haleluya. Nangu nabala haleluya. Haleluya. Ufuna ukuqeda nangempilo yentombazane nje. Oh haleluya. Amen. Ayiqali divorce bafethu. Lalelana aqala ingane ukuhlukana nesono. Una abheke lwahlukana nesono. Akunjalo bazalwane. Inkonzo kwehlukana iqalela. Amen. Inkonzo kuhlukana nesono iqale bazalwane. Ku-Abigail. Wamshiya uNabani nokudakwa kwakhe angithi. Wenza into eshiwo ubani bazali uNkulunkulu. Wahlukana nesono ekhona wena. Sanibonani bazalwane. Sanibona bazalwane. uNkulunkulu asilekelele. Sabe sifazane seyibandla. Sibandla njani ngeze ngibona uNkulunkulu. Sesikhokha imali sagibela amatekisi senza yonke into sakhipha imali zomhlangano mama ungema ngikhohle ukuthi umshadikazi nawe la wakhipha imali lana zamatekisi nani nani wapleja ngemali enzima kangaka kanti upleja ngonamali futhi. Sathandaza ekuseni. Amen. Akasisize uNkulunkulu baba baba mama imindeni yethu ma imindeni ngizothi ngithinta imindeni bafana imindeni angabikho angabi muncu emakhaya angabi muncu nini bazalwane emakhaya hayi angabi muncu nini bazalwane ngiyabazi umuncu bekhaya mfethu engathi ungathatha impahla uhambe ngoba kubusa unabani amen sanibonani indoda engahlukumezeka unkosikazi izicabanga ukuyoqalaza ngaphandle amen nkosikazi angahlukumezeki aze afuna ukuthi kodwa nkosami ngangingenwe yini wawungangenwanga yilutho vele ushade noNabali hamba enkosini naye umthwele nawe hamba naye baba umthwele uNabali wakho uhleli naye endlini uma sonke singaya enkosini sithi baba nguNabali impela yimi lo akubona abantu abakhuluma kabi ngama kulona izwi ayizwi iqinisile UNabali uthi izwi linamanga. Siyathandaza. Eh, ukhona kodwa othi mina mama ngifuna umpostoli ongibeka isandla. Nakhona lo yedwa nje. Abamabili agijimisa phambili. Othi ungixake kakhulu Nabali. Ungixake kakhulu Nabali. Ngeke kuzofiwa mfethu, kuzofiwa. Into ebuhlungu la. Amen. Akufi umuntu oyedwa, kufa isizwe. Haleluya. Haleluya. Sikhona ngesigebengu nabani? Akekho ongashadile mina la. Hawu, wazalwa ngonabani nje. Ubufebe bavela kunabala ngithi. Uzalwe ngani wena? Ngesono. Uzalwe ngenkani, uzalwe ngamanga, uzalwe yonke into nje. Haleluya. Kusemthanjeni yakini. Yakagumbi. Ukuthi wena unamanga ngemnanisi. Unenkani wena. Wena nje haleluya. Uzalwe nje uyilento iyona. Amen. Ukuthi nayi indoda iphila ngamandla unabani. Hambe enkosini. Ake siye enkosini sonke. Uye ngomkakho ekhona la, uye nendoda yakho ekhona la. Sonke siye ayinhle bona bese enkosini sonke. Ngeyindlela shawo nawa sofika ekhaya sonke kunokuthula. Uzozwa ngophuma la uzukuthula empilweni yakho. Ngoba nawe uza nonabani? Wonke umuntu uza nobani nabazana? Akekho ozesola omunye, wonke umuntu uyisola yena la. Singaze ngahlala nesigebengu. Haleluya. Waze wamuma umuntu obusa ingqondo yami. Halamushaka mokasamtha. Wikhathara lomashaka. Waze wamuma umuzi, waze wamuma nangumuntu ongaye ezulwini, nangumuntu ongaye ezulwini. Nangumuntu isigebengu asiye ezulwini Nkosi yami. Haleluya. Asinazo nezinto ezinhle. Asicebile asinalutho. Haleluya. Haleluya. Musa Nkosi. Musa Nkosi yami. Ayomtshela uNkulunkulu bakithi Musa. Aqotho namani abuze uNkulunkulu. Musa Nkosi yami. Eqiniso. Ngiyavuma mina. You were not quick ukwenza into kaNkulunkulu. Amen. You were not quick. Amen. Ndoda kaNkulunkulu. You were not quick. Yikho ngisho. Unabani ukulibazisile. Angisho musu unemfuyo na. Ufune ukugada into zakhe. Uxakwe yini unabani? Yinto zakhe. Amen. Udilekile ukwenza into kabani wena? Ugade ini wena? Omunye ugade ifa, ugade ayisho uyabona amafa lawa agadile phela. Ifa lelo ugadele unabani bazali ifa. Izulu liyadinwa lapho ubani lo ongangilaleli? Ubani lo ongafunanga ukuthandaza ngithandathandaza? Ubani lo ongayanga la bengithume khona in time? Abanye banezikweletu zokuya la uNkulunkulu abesho khona. Uhambile uney'nsuku oyi-owishayo. Uzoshawela iy'nsuku ey'njani-ke manje oyi-owishayo. You were due to go ngo-August mhlawumbe uhamba ngo-September lo 30 months wonke usazoshawela wona. Ukuthi you didn't do the will of the Lord. Sanibonani. Sanibonani. Ake sikhale namhlanje nabalo nabalo Nkosi ngilekelele. Akunabalo ukubulala amadlebe kanabalo. Unani indlebe kabani bazalwane? Elithi uNkulunkulu kwenye indaba baphawulwa ngey'ndlebe zabo zaka right angisho zayiphawuliwa ngithi. Sanibonani. Ngoba uma uzungezwa kahle izwi laNkulunkulu uSathane ubeka uphawu lwakhe. Hallelujah. Sithandaza kusini. Oh raka mushaka. Awungacathi kwenze njani kwami? Awucathi inkosi ngonile. Ake nabe nobabili hamba abantu nobabili benishadile hambani ney'ngane zakho hamba noqobo lakho nobabili nonabani wena ongashadile unonabani nje indoda leyo ganile la eshaya umthetho. Hallelujah. Siyathandaza. Siyathandaza bazalwane. Qashula lezi zimela yabona qashula. Qashula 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 haleluya. Lezi zinto lezi akanabalo oyibukayo haleluya. Zisuse alibonge igama likaJesu ukuze aphile uAbigail. Baba sisho njalo ekuseni. Ngegama.